What's good, everyone? This is your boy, the one and only Mr. Kunyeke, Mr. Iyaha Nani Nazi. Today I'm not alone, I'm here with. What up, guys? This is your boy Smiley for the babies. I smile a lot, like take a lot, everybody took a lot. Breadwinner. Isho ngamanga into naming song Cartelish. Sibonile le video leya yokuqala yabo fike ku 1 million viewers yabo namhlanje. 1 million? Yeah. Vaku TikTok. Yeah. Amusona nzima ntana. Hey, Tosh. My namhlanje ngizokubuza like i-word of the day nokuthi what inspired you to start your brand yabo? Like nezinto ezi-expecte ukuthi yini okuzayo yithola. Word of the day yokuqala. Now ntana ngicengisa ngama-1 phela ingqondo yami mayegijima kakhulu. Yeah, word of the day. The word of the day ithi ngathini? Good things take time ne. Yeah. If isikhathi sakho sikakafiki ene kumelanga ukuthi uforce ukuthi uzoba usmile manje. Nami kuze ngibe so 35 years yabo. Nami angakabe usmile lo engifuna ukuba uyangithanda. Yeah. Ithatha isikhathi kuze uyenze ene ungafuni kuba yimi. Iba yimi makufuna ukudlulela mina yabo. Yeah, when I'm copy i-content yami akuyenze ibe more than i-content yami angazithi yami zayikopa kanjani because ngi-breadwinner ngithola mina i-content yami ngiyenza ingqondo zami nawe komiyenze ingqondo zakhe ngithola and then ngiyakubona iyazo mntwana yami kwaphila ngiyazama maye what inspired you jabo ukuthi uqale i-brand record What inspired me? And vele wathatha igama lakho wathi Smile. Oh, why ngithi Smile? Yeah. Because ngihlezi ngismile. Wonke umuntu obukela i-content yami uhlezi smile and mina soon ngizoshintsha igama lami ngeke ngisaba uSmile ngizoba i-breadwinner. Angithola iSmile kuzoba i-brand. Angithola. Yeah. Because my kuzoba ngathi uSmile ugqokisa abantu igama lakhe mina ngishintsha ngibe u-breadwinner. iSmile kuzoba i-brand. Isoni nje ngizoba ngitake over konke. Yeah. Nawe mokhona uzobuqonda kuSmile. Oh. Okay. It's a bit late to stop me. So like this ngothi into esi-expecte kuwe so far yabo nama-podcast special pairs abo blind date enye because lezi zinto zifika ngawe nawe yazi awusifiki ngami nami ngibona ebantwini bese ngicabanga ukuyenza more better so nawe ungekho content yami mara kwamele yenze more better kumelanga ukuthi uyenze njengami because bangayenza njengami obvious bayenza ukopela iSmile abazona behleza khuluma manje angazithi content yamanje like ngisacabanga content guys because simple because manje nezinto eziningi yabo and ukuyenza enye into esayidini ngomele ngivule i-channel entsha and uma ngivule i-channel entsha uyabaza abantu basekhaya bathi iSmile isebenzisa umuthi uyangithola so manje angazi mntwana because nema ngathi ngivule i-content eyomjolo bayithi in iSmile yena in yangithola manje soon maybe angazi mara soon I'm cooking mara niyazi June isikhathi sami sokuthi ngize ne-content entsha June July because i-birthday month yami ngithola mara nangifundisa into eyi-1 uvuye ekuseni lapho uzocabanga content mele one day ngize kwakho yabo like ngiyawisha yabo ngize ngizokuvakashela nguphi kwami yo mfana lapha feluze mntana akusaseyi studio baby no flop thanks for asking mara ngiproud ngawe mntana yami ngithola ta kube kuphush yeah